bafo. Hey, ngangasawazi ngisho ukwenza lutho. Ayithi uzwe nisho into ethwani imihlala khona lencinzayo ihlala khona ukuthi awukwazi ngisho ukuyisusa. Sure. Into kanjalo bafo ngakwazi ngisho ukwenza lutho kodwa ngoba ngakwazi ukuthi gcine wazi ukuthi isandla sifike kuyena ukuze akwazi ukungidedela. Waphela kwagcina ukuthi kufika isandla kuyena ekwazi ukungidedela wayengilokhile. Ngamazinyo. Yo. Njengomuntu futhi walumeka itotolozi last year, right? Yeah. Sekunjani manje? Sekupholile kodwa kusavuka inhlungu. La mase ngisebenzise kakhulu noma mhlawumbe emeli ashayeka. Mhlawumbe ngiyahamba shaye khona letafula kanjalo. Hayi bafo kanti elingakanani melishayeka nasematafuleni? Akade kuphobole bafo. Kade kuphobole. Manje mfowethu uyangiconfuse wathi mengabe kuluma la ncipha ngisho size ke manje akusewona ubhobho. Alisawona. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Yalazi kudaba ukuthi siya sikucele njalo uma beqala ishow ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel ethiwa abangani bakho, ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo. Ungakhohlwa futhi ukupressa lo thank you lapho khona uzokwazi ukuthi udonate bakithi ngaloko oncane nako kuyona le channel. Ungaphinda futhi ujoin i-membership khona uzokwazi ukuthi uthole exclusive content yayo leli hlelo lolu noma yayo le channel. Sikwazi ukuthi before abanye bayibone umsebenzi wethu esuke siwukhiphile wena ukwazi ukuthi ubone kuqala. Uyazi ukuthi la kwesilungisa umjolo sidume ngani silungisa inkinga zabantu bafika lekhaya bexakekile baneyinkinga eziningi ezahlukahlukene kodwa senze isiqiniseko sokuthi bahamba noma kanjani inkinga zabo zilungisekile. Mhlambe nawe uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza somelela i-email address njengamanje usebenzise yona le ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Don't forget to subscribe, like and share yona le channel. Ake sicheke ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani ufuna ukuthini kuthina and uyixoxa kanjani mase siyilungisa kanjani. Ongiphelezele sicheke ukuthi ihamba kanjani indaba yakhe. Ngiyabingelela ababukeli, igama lami nguSiphumelele, abangaziyo bangibiza ngoSiphumeyo, isibongo ngwakajeza. Ngibhalele usilungisa imjolo ngoba ngifuna bangisize ngixolise kumlingani kumuntu obengaka ngathandana naye unyaka odlule ngamlimaza ingasese lakhe. Started over. Yeah. Qale phansi. Ngiyabingelela ababukeli. Sorry. Okay. Ngiyabingelela ababukeli, igama lami nguSiphumelele, abangaziyo bangibiza ngoSiphume, isibongo ngwakajeza. Ngibhalele abaka silungisa imjolo ngabe ngifisa ukuxolisa kumuntu ongayengathandana naye ngonyaka odlule engaphathwa isikhwele sixabene naye ngamlimaza ngomphambili wakhe. Siphinde sikubingelele mbukelo ohlelo silungisa umjolo. Uyalazi ukuthi ulithola khona la ku channel yakhe siyibiza ngokuthi umjolo show. Uyazi mase sihleli kanje noma kanjani isuke ikhona indaba esuke sifuna ukuthi siyilungise but before siyilungise kuye kube ngcono ukuthi siqale siyazi. Nawu nenkinga ezithinta umjolo and ufuna thina sikulungisele kona lula kakhulu okungakwenza njengamanje sithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukulike, usubscribe, uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Ngabe senza iphuthayo mabe singakubongi wena njengomthandi nombukeli walolu hlelo nokuthanda nje i-channel yonke njengoba sibona ukuthi njengamanje sibheke ku 100k subscribers khona la ku YouTube. Uthando lwakho, support yakho siyayibonga kakhulu. Uma ukuthi ke uyaqala ukubukela namhlanje, igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngesibone namhlanje ukuthi siphethe indaba kabani, ubani lo sokhuluma naye noma ke uletheleni la kwishow ngoba lesinaye njengamanje umlethwa la kwishow. Sozwa kabazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngayo. Mfowethu masikubingelele sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo. Akubingelela mina. Mfethu siyajabula kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Asigcini ngokujabula nje sibonga ukuthi uhloniphe mengabe sikushaya ngekholo ukuthi uyadingeka kwishow usukumele phezulu ukwazi ukuza namhlanje. Mfethu thina igama lakho sinalo silitholile but umbukeli ongaze ekhaya ungathi nje ubalo sinayo namhlanje. Hawu abanayo namhlanje umdungubani. Mdungubani mfethu ngizwile futhi ukuthi lo muntu okulethela kwishow anisathandani naye umuntu ongasekho eduze kwakho. So ngabe njengamanje umuntu okwi relationship after ukuhlukana naye noma mhlawumbe usabheka ukuthi izikhiphani.
ngumuntu okuyona kodwa engekho straight. Ayikho straight. Usafuna. Yeah. Okay. Let's talk about lo muntu okulethela kwisho namhlanje. Uma ungamchaza nje ungathi umuntu kanjani? Ayena kuzoba nzima ukuthi ngimchaze. Kuzoba nzima ukuthi ngimchaze. Kusho sonke lesikhathi nibe ndawonye nazo. Ubungakazi umfunde kahle kahle umbone ukuthi umuntu kanjani. Engikwaziyo nje na kuyena inhliziyo la nayo incane yakho. Yeah, inhliziyo encane nje ngathi umuntu ongazi mase seqala into zangihambe eduze kwakhe. Manje inhliziyo yakhe incane. Yashesha ukujikeka nje. Okay. Talking about inhliziyo encane mfethu nanokuthi uyashesha ukuthi ajikajike. Ukulethela kwisho namhlanje ungazi usikhona into afuna ukukutshela yona. And mase sithi sifunde i-email yakhe siyabona ukuthi izinto phakathi kwakho naye aziphelanga kahle. Kuthe nje uma uthola i-quality uyena okudinga la kwisho namhlanje. Inhliziyo ithe xifika kodwa ngathi ngoba ngiyadingeka ukuthi ngize ngizoza ukuthi ufuna ukuthini. Yeah, ngase ngiza. Noma ithe xifa inhliziyo but what I know. Ake ushiye eceleni lokho ukwazi ukuthi uze la. Ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuphumelela nami ngivele. Usukhona ke namhlanje la kwisho ukuthi uzozwa kabanzi ukuthi uthini. Ayi willing ukuthi umuzwa ngempela umuntu wakho ukuthi uthini. Uzomnika isikhathi sokuthi achaze indaba la afuna ukuyixoxa nawe. Ngoba sengifikile ngisacela ukuthi vele ngimlalele stress ukuthi ufuna ukuthini. Okay. Njengoba ubona ke mfethu sinethimba esisebenzisana nalo kuyilona lenza isiqiniseko sokuthi yonke into la isafe and nanokuthi noma niphakanyelwa imoya nina kodwa akufiki la ekutheni mhlawumbe uzogcina umbeka isandla noma umthethisa kakhulu. Sithembiseke mfethu before sikulandele yena ukuthi meyabe ethathu obeka la uzobehave uyiphathe kahle umlalelo ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Yeah, uyathembisa uzoyenza kanjalo. I know. Nawe ke mbukeli uyazwela uyathembisa la umuntu ukuthi noma kanjani uzoyiphatha kahle amuzwe ukuthi ke ufuna ukuthini lo muntu wabo. Khumbula ke ukuthi labantu abasathandani kodwa kudadewethu khona afuna ukuyidlulisa mfethu ukuthini we about to find out njengamanje ezithimba lethu lisahamba liyosilandela udadewethu limbeke la sibone ukuthi ngempela indaba yabo ihamba kanjani. Ungakhohlwa igama lohlelo silungisa umjolo. Ungakhohlwa ukusubscribe futhi ushare uphinde like yona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Dadewethu siyabonga kakhulu ukuthi ungagcini ngokusibhalela nje kuphela kodwa ke uphindoze la kwishow njengoba usicelile ukuthi sikulethele nangu umuntu. Siyabonga kakhulu. Mhlambe ke before ukhulume nomuntu nikhulume nje nobabili sibone ukuthi inkinga yeni ilunga kanjani. Mhlambe ngathanda ukuthi ngiqale ngizwe iside lakho le story phinde futhi ngibuyele ngapha kumuntu ngizwe iside lakhe le story. Then emva kwaloko ngizokwazi ukuthi ngilihlanganise nobabili ke senikhuluma ke inkinga yenu sibone ukuthi ilungiseka kanjani. Okay, umuntu kuyazwakala lokho. Yeah, ne? Dadewethu mhlambe ke unganikeza nje ithuba lokuthi uchaze ngomuntu umuntu kanjani noma ube umuntu kanjani kade nisathandana. Umuntu like beko guy or sweetie, gentle. Like uyakwazi ukuphatha umuntu wesifazane. Like uyakwazi ukuthanda, ukulalela. Yonke lonto, so that's why i-relationship yami naye bekade last nje isikhathi eside. Okay. Obvious wonke ama relationship aneyinkinga eziba khona. So kule inkinga kade ziba khona mhlambe beniyinqoba kanjani inkinga mekwenzeka nixabana? Uma ukuthi kuyenzeka mhlambe siyaxabana sinomdungu. Bokuthi mina vele ke mina ke njengomuntu onesikhwele ngiba nolaka vele isikhathi esiningi sikhuluma ithi mhlambe ngiyamsolela something noma khona into esisukelayo nje endlini esenza ukuthi sisixabane imina ohleze phamisa izwi so into ayenzayo umuntu uvete aphume nje. Okay. Aphuma. Bangishiyele space yami seyabuya singi right ya soxoxa kahle silungisa into yethu. Okujwayelekile abantu abanesikhwele kunezinto ezimbi abagcina sebezenza mhlambe kwi-relationship enekuyona akukaze kufike la ukuthi khona isikhwele sakho sigcina sikwenzisa izinto ozogcina uzisola ngazi ekugcineni. Yeah, kona behlezi sixabana silwa yonke leyo nto leyo kodwa ila engenze khona into ngayisola ilento engizoxolisela wona manje ukuthi ngize ngicine sengimlimaza umphambili. Yona into esengiyisola ngayo kakhulu. Mawuthi ugcina somlimaza umphambili, what do you mean? Kwenzakalani lapho? Sinomduo angithi like bese si-committed kakhulu sesithandana isikhathi eside. So benginokuthi nje ngifike endlini noma ekade ngalindele
because ngiyazi vele ngizofica yena endlini eyedwa ube umuntu vele yabo uyazi ukuthi imama zilami izofika noma nini no sometimes siyafonela ngithi hayi ngizofika lapha athi hayi okay mhlawumbe ngizobona ngawe yabo so the other day ngiyafika endlini ngabona ukuthi endlini kuye kungcolile because vele abafana vele bahlezi bemisi endlini sure so mina ngafika ngathi ngiyamklinela ngaklina and then ngaloko mbhede ngaku-wardrobe between u-wardrobe nombhede kanje ngiyafica khona izicoco ze-condo kukhombisa ukuthi like kuyavula i-condo yebo kuyavula mhlawumbe lokho okunye kwalahla kwasalokho kuyicucu and then leyo nto fast ekhanda lami iya-analyze ukuthi okay yo lo ushuthi ubeyade ngijolela la ezolo khona umuntu ade le naye la yabo so like mina since like nginesikhwele nomntu-ke like so uyagijima ngempela so manje mangisizobona ukuthi okay sikhona umunye usisi manje semgijimisa manje nginalowo mono ukuthi okay leyo nto leyo ifanele iziwe mina kuphela okay ya bathi no right uthi ngehlisa umoya yakhe ngimiyekele kancane ngiclean endlini ngaqeda wabuya endlini ebuya endlini okay ngisakhuluma kwaba nice saxoxa sabonda sahla and stuff so bangabe sesiqala ke sesithintana ke mina naye ke futhi yabo ngamiyekela nje sathintana kahle futhi nawe wabona ukuthi okay umamazi is in a good mood namhlanje hayi ngamenzisa nento like engakaze ngimenzele yona ngathi okay ngicela ukuthi ngimsakhe okay wawuqala ukumsakha ngalolu suku yeah okay yeah so ngase ngithi mangehla ngifike lapha ezansi mhlambe ngathi 1-2 like kwangathi uyabuya imqondo uthi okay no mhlambe uzolimala kodwa futhi at the same time ngicasukile ngibaselekile so ngase sengidecide lapho ukuthi azina ngivele ngimlume lo bese ngiyambuza ngempela ukuthi kwenzakalani ngale nto le mothi wamluma kusho ukuthi wamluma lona straight itotolozi yeah ngase ngiyamluma and then like ngangaqondanga ukuthi azalimale ngale ndlela agcina selimale ngayo because wayeseyopha kakhulu yena into asuke yenzeka like shuthi wasuke wajumpa wagquma wayesengilwisa ke and then wasesilimala kakhulu kanti mina ngangithi nje ngifuna umphanisha nje kancane because iyona lento le shuthi kahle afuna ukuyijabulisa ngamanye amantombazane asafuna ukujabulisa mina ngedwa kanti wena ufuna kube yakho wena yeah okay so i-reaction yakhe ke the time umluma kwenzakalani yo wavele wafrika ngabona ukuthi cha uzongibulala salwa saxabana ngabona ukuthi okay yazi uyangihlula because vele at the end of the day umfana so ngandeni ngadecide ukuthi azina ngiphunyuke ngiphume ngibaleke so yeah ukugcina kwami nje ukumbona like sisoba uthuka nje sixoxa nje like kwagcina lapho so usuke nagcinana ngalo nina noba uthi usuku wamluma ngalo i-connection ayikaze ibe khona niyabonana noma nibonana no sikaze sixhumane ndawo because mangabe ngihlangana naye emgaqweni like bengihlezi ngi-avoid ukuhlangana naye because mhlawumbe usangidinele mhlawumbe asangifuna ukungishaya nanonembeza nje ongishayayo ukuthi ngimlimazile endaweni esensitive futhi kakhulu ngingazi yena mhlawumbe ubekangibone yabona mhlawumbe angazi kodwa bekimbonele nje lapho ngale because vele hlala elokishini elilodwa mhlawumbe mengabe ucabanga ke uchecka nje ukuthi njengoba manje kwaze ukafika ekuthena uzumluma itotolozi ayikho mhlawumbe enye indlela ongenza ngayo izinto uma ucabanga yayingcono kunale angazi nami ukuthi angazi noma ngizothi like izinto ngazicabanga fast noma ngicathi ngarulwa i-anger yasuke nje yangiphatha so ngangasadecide kahle wona umcibi ngoba manje wawumsakha at the same time wathi sa-enjoy ukuthi uyamsakha wavesane wamluma ite kanjalo so ukuphuma nje kancane mhlawumbe kulento le manje-ke naku mfethu so wazi wena ukuthi itotolozi lilunywa kanjani mhlawumbe ama-sausage usawadla uma udla ama-sausage akufiki nje lowo mcabango udliye ababa ayifiki lowo mcabango ukuthi hey ama-sausage ngiyawadla phela sometimes awuthi mhlawumbe meyabe utshafaza uthi eyi ngatshafaza kanje nalapha cha kona vele sometimes ke ifike leyo nto leyo ukuthi okay hey mase ngithi ngiyaluma ngithi kodwa khona umfana engangamenza kanjena ngaliluma ngalithi
sometimes ke ngixoxile mhlawumbe umngane enginaye mhlawumbe ngaleso sikhathi ithi mngane nami lento ngikhumbuza enye into kodwa it's not like every time mangabe ngidla leyo nto iyafika. Okay, mhlawumbe umbuzo omkhulu ongavela ukuthi njengoba udecide wathatha isibindi sakho wakhetha ukuza la kwishow ukuthi sikulekelele ukuthi uxhumane naye umuntu bekuyini inhloso ngoba mhlawumbe usamthanda usamfuna back noma bekuwukuthi uzoxolisa? Well, firstly ukuthi ngiqale ngixolise kuyena bengifisa ukuthi nje ngixolise kuyena because like angifuni qamba manje unembeza usangishaya kuze kube manje usangishaya nje ukuthi cha ngamlimaza and ukubuza nje ukuthi like kumanje ukhopha kanjani wagcina enze kanjani use right yini nanokuthi ke vele ke uDuvu ngisamthanda bese ngizamile ukumove on kahluleka. Okay, sithe mangabe siqala inkulumo yethu umenshine into ebaleka kakhulu we relationship nabantu abaningi abakholele ekutheni uma indoda iyenza kahle futhi iyenzisisa leyo relationship is stable and nomuntu esifazane akahambi kalula futhi akacheat. Ngizokhumula nje nami ukuthi khona ivideo ade ngiyibona ithi hayi no indoda kumele impela kube ukuthi iyashaya and uthe umuntu onzima la umuntu unzima la usho wena so njengamanje umuntu mothi unzima la usho ukuthi mhlambe njengoba ke manje selimele noma wamlimaza ngalesa sikhathi because mengithi ngiyabheka indlela osho ngayo kwaku-critical ucabanga ukuthi mhlawumbe usanzima ngaleyo ndlela noma mhlawumbe noma kuthiwa sekunjani uzothi hhayi ngiyathatha into yami vele yalinyazwa yimina? Angikaze ngicabange kanjalo kodwa I think like angazi mhlawumbe kuyena angazi mhlawumbe angazi ngithi mhlawumbe kuyaphola kubuyele angazi. Okay, I know mbukeli uyabona ke ulizwile iside la ngapha kudadewethu siyangapha manje mfowethu sizwazwa ngempela ukuthi ihamba kanjani sila eThekwini shawa umoya la olwandle mokuthi uyasibona nje singqangqa no umoya uza kabi sivele sabona ukuthi asisolungise izinkinga zabantu sakhohle ukugqoka amajezi kodwa njengamanje sikuwena mntu mfowethu naku kuthiwa wena before ulumeke bowunzima. Hayi bengenzima kakhulu. Bowunzima kakhulu baba. Nje ubona nawe ukuthi silenda lesi sibentanta emoyeni engahlali embhedeni. Mfethu kanjani ke ngizwe kuthiwa isilenda mfethu kunalento eshiwo kuthiwa izilenda ziphethe. Mfethu vela kunike konke. Vela kunike. Ngona vele ngafuni ukuthi ahlale embhedeni athanda into emoyeni. Hayi mfethu yazi mfethu wavele washo ngakubona asikhulumeke nawe njengoba kade ngikhuluma nomuntu wakho mfethu ukhona la namhlanje and ngithe wena ngichazele ngaye but wathi uma ungichazela ngaye wathi awufuni kwakuchaza yena usekuchazile mfethu ungathini ngalomuntu? Ngathi usasekwenzile ukukhulu kubhlungu futhi akwenze kimi yawo ukwenza ukuthi kade ngafisi ngisho ukumbona kodwa ngoba sengimbonile yabo sekwaze kwenzeka ukuthi yabo sengasho nje ukuthi ngilimaze kakhulu. Mfethu tell me about the feeling mengabe nje ulumeka kwakunjani kwena the time nje amazinyo akhe mfethu ehlala kwena? Bafo ngangasawazi ngisho ukwenza lutho ayithi uzwe nisho into ethwana imihlala khona lencinzayo ihlala khona ukuthi awukwazi ngisho ukuyisusa sure into kanjalo bafo ngakwazi ngisho ukwenza lutho kodwa ngoba ngakwazi ukuthi gcine wazi ukuthi isandla sifike kuyena ukuze akwazi ukungidedela waphela kwaze kwagcina ukuthi kufika isandla kuyena ekwazi ukungidedela wayengilokhile ngamazinyo yo njengomuntu mfethu walumeka itotolozi last year right sekunjani manje? Sekupholile kodwa kusavuka inhlungu la kuthi mase ngisebenzise kakhulu noma mhlawumbe emele ashayeka mhlawumbe ngiyahamba ashaye khona letafula kanjalo. Hayi bafo kanti elingakanani melishayeka nasematafuleni? akade kuphobolo bafo. Kade kuphobolo manje mfowethu uyangiconfuse wathi mengabe kuluma la ncipha ngisho usize ke manje akusewona ubhobolo. Alisawona ubhobolo bafo kodwa lisavuka lisasebenza so ke wazama ukulisebenzisa mhlawumbe engasekho umama ulisebenzisa kwezinye indawo? Ngeke ngazama kodwa kwawukuthi alisasebenzi ngendlela alisebenza ngayo. Okay mhlawumbe estimate mfethu ukuthi mhlawumbe mekuwukuthi kumama oshaya 20 minutes njengamanje mhlawumbe usushaba ayihlapha u5 selisheshe lifinye ikhehla waligugisa waliqeda lifishane manje igugela ikhehla manje lisheshe lifinye. Wakushiya nani mhlawumbe kunesika ngoba manje ubekuthiwa ngiyona indoda bengizothi othi ngibone?
noma mhlambe ngicele yena ngibonile wangibonile ngizwa ngawo ukuthi njani Hawu ngezwe ngami mfethu kubi ngempela kubi ya wona kodwa ngoba selapha gcine sekusele nje inhlungu kodwa mfethu into ebalekile ukuthi mhlambe mengabe unabanye usibona bafika kanjani abakade bakhala mhlambe ngokuthi uyashesha ukuphela endawo emidlalweni akuthi akabaningi kangako sisi sengibatholile emva kwalo sisi ababaningana ya uyedwa kahle ngibe naye emva kwasisi nanaye futhi lo ngisambalekela yabo into eningi nje ngafuna ukuthi sex kube yona ehamba phambili kuthando lwethu okay kunombuzo engiwubuza udadewethu ukuthi hayi usakuthanda yini wathi hayi no usayishaya ngawo wena ke usayishaya ngawo Nhlobo Star awusayishaya Nhlobo Star okay but-ke mfethu njengoba kade sishilo ukuthi la sizolungisa asilwi sizolungisa so njengoba sizolungisa sifuna ukwenza sure ukuthi nihamba la inkinga yeni ilungile ngenzeka ukuthi mhlambe anithabuyelani kodwa kube yikona ukuthi nixolelene wasithembisa futhi nawe ukuthi uzomlalela udadewethu ukuthi ufuna ukuthini kwena njengamanje ngizoninikeza nje isikhathi sokuthi nikhulume noba u2 sibone ukuthi indaba yeni ihamba kanjani nangumuntu mfethu dadewethu uye Mntu bengithanda ukuthi like ngixolise for lento le engayenza kuwena ngiyazi ukuthi yababuhlungu kakhulu angicabanganga nami ngase ngiphethwe intuthelo nje kuphela wawenzani vele wawuthenzani wenziswa yini wangangithi ngiyakuphanisha Mntu umphanisha for ini Mntu kufanele ngenze njani ngiyafika endlini ngifike endlini khona amaphepha umuza akumele umuze mfethu akumele umuze ngalwa suku leyami umuze kwakusuka lapha akumele ubuze ukuthi amakhondom awaba ngikwazi ukuthi ngikutshele angithi wona lapha uthatha isinqumo sokuthi ukwazi ukuthi ungiluma angithi cha Mntu ngizokukholwa kanjani mina ngiyazi ukuthi indle yakho le mangifika endlini yakho khona ama-condoms obvious indle yakho ngakutshela nje ukuthi laphana leyandlu leyangisebenzisa nobhuti bami leyandlu leyana bese eshintsha akuthi mfethu mekufika nje ukufika wena nguwena ongena endlini mekufika untombi yamjida wasekhaya ungena nayo endlini wena awubuzi uyazenzela nje ufike uyenza Mntu mina kwazi uzungitshele wena ukuthi indlu ngisebenzisa ngiyangijwayela wena uyangijwayela nakhona wayenza ungijwayela ukuluma itotolozi uyangiluma ngiluma itotolozi uya-enjoya ukuzwisa ubuhlungu uyakusakha uthi usa-enjoya ukusakhwa benzanile yimi into enkinga benzanile mazi lapha indlela yeyona manje sengithi ngisigisi uyangiluma uyangilimaza akabuzi into angayibuzanga wabuza indawo vele mhlambe dadewethu wena wawungazi ukuthi unabafowabo noma ukubabona kodwa ungazi ukuthi basebenzisa indle eyodwa kwakwenzakalani ekhanda lakho ngiyabaza abafowabo kodwa akakaze azangichazele mina ukuthi indlu yakhe okanye umbhede mina esike silale naye mina naye ubuya ulalise abafowabo ababoleka ukuthi balale ney'ntombi zabo mina ngikwazi lokho so ngathatha ngokuthi njengoba sezongitshela ngibona kusengixabana naye sekuyimanxa sezongitshela ukuthi hhayi sisebenzisa nabafowethu shuthi mhlawumbe wayivikele wena uzocabangani Mntu hayi wena wakumele nje mfethu ukuthi ubuze wasanakuqaleni ungijwayele dolopha ngakubuza nje Mntu wasusungitshela lonto ngakutshela ukuthi imake wawungephi-ke wona ngilimele wangithi wangilimaza wanyamalala manje usufuna ukubuya kumina wawukephi ngilimele wangithi wafika wangilimaza wanyamalala isikhathi eside awukho wena angithi usuyabuya manje wena usufuna ukuthi ngikuxolele expect ukuthi mina ngikuxolele wena wangilimaza wakwazi ukuthi uhambe unyamalale nje wahamba nje empilweni yami usubuya ngwanakho usuletha amakhamera abafesi la expect ukuthi ngikuxolele cha ukuthi Mntu phela bengenaso isibindi sokufika kwena isibindi sani sokuzoxolisa wakwazi unaso isibindi sokuluma ipipi lami awunaso isibindi sokuthi uzoxolisa awunaso isibindi sokuzoxolisa wow wafika ukuyomcheck kodwa ukuthi itotolozi lelo obolisebenzisa selinjani akalazi bafakalazi wagcina iluma nje aze libone futhi cha kona ngikaze ngibe nesibindi sokuthi ngihambe wagcina iluma phela kodwa benginakho ukuthi mhlawumbe manje wena Siphume wathi uqala nje ukusakha umuntu wavela wamluma uqala ngqa ukusakha soyaluma uthi ngitshela amasiko kangithi ngiyamphanisha nje nami kancane angicabanganga kahle Imake imisebenzi bese ngiyisebenza mina ngithi uyazi ukuthi ngihamba kuyona angithi awukwazi lokho manje ukuzwa ngithi lokho wangimisa-ke emsebenzini wesisi yangisebenza wona ngama ngoba wena walimaza mina ngami emsebenzini
Shuthi bafo ziningi izinto akumisa kuzona. Kuningi Wakumisa kakhulu. emsebenzini, wakumisene kuba inkinga. Ngoba Ngithanda ngiyezwa ucathi- kuthiwa sawushayi nje ngendlela Abo manje angisashayi ngendlela. Ngithandana ucansi. Konke lezo zinto lezo hayi empilweni yami nje sekuyinto imvela kancane nalo kuyimanje ngishaya lo msebenzana loyo ngisanda kuthola wangilahlekele ku3 yena. Kodwa mfethu-ke Yeah. nangu uyazilesa-ke manje. Uyazisubmitha ukuthi Hhayi. mfethu kunikeza enye opportunity ukuthi njengoba enza enye damage uyafuna ukusondela eduze kwakho aphinde futhi ahlale nawe. Hayi ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi nje ukuthi sengingamsondeza yabo nje ngeke ngikwazi ukusondeza eduze kwami yezwana. Uyezwa? Makezwakala ngeke ngikwazi ukusondeza eduze kwami. Sengingakuxolela ukuxolela kodwa uthi usondele eduze kwami ngeke. Ngisafuna ukuthi mina nawe siphinde sithandane. Yini indaba ekwenza ungamxoleli mfethu? Bafo ngingamxolela. But angifuni ukuthi siphinde sithandane mina naye. Yini enza ukuthi ungafuni nithandane? Ngoba sekwenzile bafo into ayenzile bafo. Ngikhombisa ukuthi kukhula sangakwenza. Kukhula sangakwenza. Hey kona mekulo Kukhula sangakwenza. Kona phela ngafunda nami isifundo sami ngeke ngize ngiphinde. Kuba yini ngamaphoyisa bengakudweba manje. Ukukhulu sangakwenza ingakho ngithi mina angisakufuni. Yebo ngiyaxolela but angisakudinga eduze kwami yezwana. Nasiphambana endleleni ungathi nklefi. Bheka le ngibhekele. manje kushuthi uxolo kuphela lamukelayo la sis ama love back cha Xolo ukuthi ngiyamxolela yena kungikhulumisa angifuni ungikhulumisa yena ngifune love back yakhe kodwa uxolo usiyami. Mhlawumbe sengangixhawula ke sihlangane emasontweni. mfethu lo muntu usedele izinto eziningi now uya recover ibuke kanjalo lena uya recover manje seliyavuka seliyasebenza noma lingasebenzi ngalendlela okade ulazi lisebenza ngayo nangu dadewethu udele isikhathi sakhe weza la uthi ufuna ukuthi abuyele kuwena wafika la kwishow sigodola nawe manje la ukulethile la ukuthi siyogodola la eThekwini sikhulume ukuze nikwazi ukuthi nilungise inkinga yenu. Ayona inkinga engeke. Yindaba yenza ukuthi mfethu ungafuni ukuthi nibuyelane ingoba mhlawumbe unqane ukuthi mhlawumbe uzokuphinda kulume noma ubona ukuthi kukhula ngakwenza because ngiyakhumbula siqala ukukhuluma naye ukuvezile ukuthi uwumuntu onesikhwele. Ukuthi into ayenza lapho iyangicasula. Yayenza into eyangicasula ngempela. Engenza ukuthi ngazi ukuthi mhlawumbe ngizothini okay ngathi manje ngamxolela lo muntu lo mathiwa ngikuxolela wena ngihamba nawe la ngizothi mase senginawe lapha nami iphinde ibuka lento baba ngehamlase ukuzokwenza njani angithi uzohamba uphinze uyongibopha ngithi Cha phela bafanele uyakhumbula siqala ukuthi sithe noma ungadinanga kanani kodwa udlame asiligqugquzeli hey kodwa bafu hey kuze ngimlahle ngimanje bafu wanginyanyisa awungayenzi lokho nto phela wanginyanyisa ngempela lo muntu uyamuzwa dadewethu Ngiyamuzwa umuntu kodwa ke ngoba vele njobe sesho ukuthi uyangixolela futhi nami sengakwazi nokulala ebusuku since esho ukuthi ngiyakwazi ukubuyelana nami into engeke ngize ngiyiforce le engize ngikwazi ukuthi ngizifosele kumuntu ozothi mengibuka mhlawumbe ngibuka nginyanye nonke lonto le kodwa kulungile kodwa phela imtshela ukuthi mina ungitshelile nje ukuthi uzamile ukuthola abanye abantu kodwa akekho kwenza njengayo. Yeah, impela mntu like ngizamile ukuthi like mhlawumbe ngiqhubeke mhlawumbe ngizoke ngikhohlwe ngiqhubeke ngiye phambili nempilo ngithola abanye abantu but abekho ngathi babefika kwi-limit yakho abebengijabulisa ngendlela. Hayi mase ngizokwenzani ngo-Alishoni uNtontolo ngizokwenzani manje awususenza into yami uthi bo-Alishoni angithi hayibona isincane manje into yami uyalimazo wena manje ufuna ngile ngibuyelana kuwena ngibuyelana nawe manje mina phela bese ngathola indlela ukuthi like silungise wahle wena Imlalele bafuthi ufuna ukuthini qhubeka sisi bengithi mhlawumbe bese ngathola phela indlela ukuthi silungise makuthi khona leyo ndlela silungise ngisho ngathiwa ngiyakhokhwa mina bekade ngingakhokha because vele mina olimazile ayifesane nami because wena nje ubusho ukuthi uma uya kwabanye abantu banokuthi bangaka-understand ukuthi ukusimo esikanjena na yonke lonto I think mina bekade vele ngoba uguliswe yimini mina engizokwazi ukukulapha. ongekwazi kwenzeka lokho sisi. Okay ake kuthiwa nisabuyelani ke vele ukubuyelana into engeke yenzeke bese kuxolelile ubafo
Mhlampe mekuwukuthi usadinga olunye usizo lokuthi akwazi ukuthi alungise itotolozi lakhe noma li-treat njengoba lalumeka. Ungakwazi mekuwukuthi mhlampe khona usizo alidingayo, ungakwazi ukuthi umsize ukuthi agcine libe right ekugcineni noma ningeke nisathandana. Ayikho inkinga ngingamsiza. Ngingamsiza ukuze nami ngikwazi phela ukuphumula unembeza wami uthi ukuphumula because unembeza uyangishaya kwangempela futhi lento iyangibulala. Because lento uzothini senginokuzicabanga ukuthi mhlambe ngingaba umbulali yabo. And leya ndawo ebucayi kakhulu mfethu. Yabo njengoba walumeka leya ndawo sensitive. So ukubona nje nabadlali bebhola bayivikela. So ngiyacabanga ukuthi amazinyo eza enjengoba mfethu wabona likhulu. Uyangilimaza mina. Wabona likhulu mfethu. Mhlambe kusele kanjani mfethu nama-scars noma kwenze kunjani? Ya kuyabonakala mfethu langa ukuthi ngisengalimali, kuyabonakala ukuthi ngisengalimali because alisekho ngendlela eliyilona ngaphambili. Angithi nje ukwazi sleep ibe careful ngaphambili. Alisekho kanjalo nje sekujubu. Yabo. Jubu. Wangilimaza. Wangilimaza. Yani. Okay, kodwa ke into ebalekile ukuthi ukuxolelana njengamanje. Mfethu umxolela ngoba umxolela kusuka ngaphakathi enhliziyweni noma wenzela amakhamera. Sengenzela naye nje ukuthi engaphinda leke ebulala kumina ejethi kuzophinda kube khona into kanje. Ngakho ngithi nje ngamxolela kodwa ngimdinga eduze kwami. Yena sengakhululeka emoyeni into akayenza kodwa ngimdinga eduze kwami. Ilokho nje sengingakusho kuyena. Samba nalo dadewethu ngakhululeka emoyeni ukhululeka enhliziyweni uyakuxolela ubafo kodwa ukuthi nithandane cha. Kuthini ukuphola kwakho? Ayikho inkinga. Ngizohambiselana nabo konke akushoyo, ngizohlonipha akushoyo. Kodwa mangabe ukuthi mhlambe khona usizo alidingayo mayelana nelento yakhe elimele. Angakhala kumina ngimsize nalapha engamsiza ngakhona. Izandla ivuliwe. Yebo. I know. Mfethu uzwile right? Mfethu ayikho inkinga futhi. Hayi. Lo mbukelo ungajaja kulapha ekhaya ukuthi ngempela ubona ukuthi i-situation la kumele ihambe kanjani nanokuthi ubani wrong la noma ubani okumele abuyelane nomunye ngoba bona babona kungcono ukuthi lento yabo ayiveli iphele kanje kube ukuthi nje kuphela baxolele. Khumbula ke nawe mojabulisa umuntu wakho wenza isiqiniseko sokuthi amazinyo awahlangana nale ashandisi ngoba isensitive ngendlela esimanga. Nangu mfethu la eduze kwami ukhubazekile njengamanje, ukhubazeke ngetotolozi. Yani ngisho kahle mfethu khubazeke ngetotolozi. Can you imagine? Bakhohlwa ke nawo monenkinga ezisinto umjolo ngasithumelela i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Owenze njalo noma kanjani sokwazi ukuthi sikubhekele inkinga yakho sikulandelelele yona mase siyakuthatha sikubeka la kuyona uhlelo silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Sikubambe futhi kwi-episode elandelayo. Ngicela ukubonga kasilungisa imjolo ngokuthi bangisize ukuthi ngigcine ngikwazi ukufinyelela kumdu, sigcine sesikwazi ukukhuluma. Okubalekile kona lokho ukuthi sikhulumile wangixolela noma izinto zenzeke ngendlela ade nga-expectanga ngayo mina ukuthi mhlambe singake siphinde sibuyelane naye. Ngiyabona kodwa ngiya-respecta into yakho ukuthi akafuni lutho ngami. Ngiya-understanda, ngamlimaza kakhulu. So mina kumele ngizame ukuyixolela mina futhi ngehlisa umoya ngithole enye relationship engase mhlambe isebenze noma ngiqale ngisebenze on my anger issues. Ngiyabonga. Mbukeli ubuyitshela usesambile no sasekhona ngibonile ukuthi le ndoda le angikwazi ukuyidedela. Angiphinde ngiyilande futhi siyodwa ngoba kunemibuzo engifuna ukuthi siyiqokize ke manje sekuyimina nawo because bengingakwazi ukuyibuza esakhona udadewethu la eduze. Mfowethu ngiyabonga kakhulu ukungihlonipha bafo and ukungihlonipha kwakho kungenza ngibone ukuthi hayi no kuyindoda emadodeni and ngiyabona ukuthi lento oyenzile mfethu right kakhulu ukuthi umxolele usisi but umnyekela ahambe because ngiyabona ukuthi ziningi izinto angazenza lo muntu uyisayikho unesikhwele lokho kusho ukuthi mhlambe njengoba kulo itotolozi kuningi angakwenza kona yabo mase manje ube kwelinye iphutha kuningi okukhulu kakhulu angakwenza njengoba akwazi ukuloma itotolozi ngale kokuconfirm ukuthi kwenzakaleni yabo
So manje into engifuna siyikhulume mfethu ukuthi ngale kokuthi wenze le phutha lenza ayibona futhi ukuthi walenza. Mongamchaza nje njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane okanjani? Ama qualities akhe. Ayena masithiwa ngiyamchaza ayiwo umuntu wesifazane o-right bafo. Ya umuntu wesifazane o-right ngizothini ubengiphethe kahle. Sure. Yabo bengiphethe kahle ongangokwana nami bengazi ukuthi ngaze kugcine mhlawumbe mina nayo ihlukene. Ngoba bese ngithi sinami siyakude nothando mina nayo njengoba nje bese ube umuntu straight nje. Ngiyeka ukuthi ube umuntu onenhliziyo kanjalo yabo but nje ube umuntu straight umuntu onothando yabo. Bengiphethe nje trend nje angisho nje kanjalo. So manje njengoba ke esengasekho eduze kwakho and uthe ulimele kakhulu ngenzeka mhlawumbe ukuthi ukulimala kwakho umbambela amagqubu noma uyabona ukuthi ayingeke bese ngenzela nje ukuthi mhlawumbe naathuke kakhulu kube ngalendlela athi uchaza ngayo mfethu ayi yena banja ayi amagqubu khona lokho ukuthi kube khona leyo nto leyo yabo ukuthi ngimbambele mase kuba khona ukuthi yabo ngathi ngiyabonga vele ngivuma ukuthi asibuyelane nje ngothando lwakhe ayenayo yabo phela angalikhohlwa noma seyenza lento ayenza kodwa uthando ade nalo ngami ngilikhohliwe. Mfethu sesikhuluma naye la esasekhona ngakuzwa uthi bonqu wakubhonqula kube ngaleyo ndlela ukuthi itotolozi la affecteka ngaleyo ndlela noma mhlawumbe ubusewenzela ukuthi abone ukuthi wakulimaza. Hayi kube wena kuba kuba wangilimaza kodwa phela manje akusekho njengakuqala kade kuyibona sekuthola and into ebalekile mfethu ukuthi mohlangana nomuntu nizolala and abantu besifazane bafuna a good sex mangabulala ke nabo abantu besifazane ucansi kuhamba kanjani manje ngiyazi vele ukuthi ngeke safana iperformance engisho ukuthi mhlawumbe ubone ngathi uthi mehloko umkhulu kakhulu noma umkhulu nje qala uthini qala ngangumuntu okusex owayedonsa usina ngihudula nje kahle kahle yabo ngumuntu nami ozwayo ukuthi hayi ngiyahudula yabo mhlawumbe ngiyawudonsa noma lo 45 minutes yabo lize liphele ngisho i-hour yabo yani and futhi usakhuluma ngokudonsa naye usiphume ushilo ukuthi unzima la ehlabeni yabo so as umuntu onzima mfethu siyabantu besilisa abanye ukuthi abakhulumi ngako yabo abantu nje mfethu bayadinga ukwazi ukuthi ngempela usizakala kanjani nomuntu wesilisa ubone ukuthi hayi no usuyazama uyishayile u-minutes noma 2 minutes uqede mase besibiza ama-noodles abantu besifazane wena yini la kwenza ukuthi ube active ngale ndlela angifuni uqamba amanga ngicela nje ukuthi ngivele nje khulume nje iqiniso bengisebenzisela mina iphilisi manje iphilisi ekuthiwa ibhubesi lombhede ya kodwa iphilisi ekuthiwa ibhubesi lombhede bafo uphenduka ibhubesi embhedeni shaba fokuze kuya ngale kwi-hour lo ubooste ngamanzi lo ubooste ngamanzi. Okay, so ushaya ibhubesi lombhede lo kushaya ngamanzi le ngithi manzi. Okay, ngithi manzi kanjani mhlawumbe ulishaya kanye noma kufanele limise kwalo vele ipipi leli namasende wonke ngihafule center ngidla ipipi noma ngidla amasende lengithe mase ngibona ukuthi ngathi seliyavila lapha phinde ngishaye elinye futhi phinde liyaboosteka ke alimazi ekhambeni kwesikhathi umuzo ugcina uphila ngalo umfana ugcine ulimele ngithini imithambo yayo impahla enkulu gcina sijwayele ukuthi ivuswa amaphilisi. Okay, I know mfethu siyabonga kakhulu isikhathi sakho nanokuthi nje uhloniphe sisikuletha la olwandle eyokwazi ukuthi uzohlala nathi uxoxe indaba yakho siyabonga kakhulu mfethu. Ngiyabonga mina mfethu. I know yabona ke indaba yamfethu ukuthi ihamba kanjani and nawe ke mbukeli lapho ngasekhaya check usisi wami ukuthi unentombi ethandayo ukusakha awucheck ukuthi kusakha kanjani noma ungayithembi nje bayaluma lapho nangu mfethu walunya wena uzongalunywa ngobani kuyadlala kuba ke wena ukuthi umuntu wakho uhamba kanjani nanokuthi nifundisana izinto ezikanjani otherwise ukuthi nezinkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com kwazi ba mhlambe kwi-episode elandelayo sobe siphethwe wena nomuntu wakho nizokhuluma indaba yenu ningasabi kuzobe ngingabandi kuzobe ngekho moya sobe singagodoli kuzobe kumnandi shawo umoya wolwandle otherwise ngingudlala matifana and I am the next big thing in KZN ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esibiza ngomjolo show. Peace out.
Mbukeli, masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginguDlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo khona la ekhaya. Ngibona ngilana ke namhlanje ukuzokukhumbuza nje ukuthi le channel isebenza kanjani nalokuthi ishow engiyenzayo uyithola kanjani nini nangasiphi isikhathi. Hayi bafethu. One more. Mbukeli, masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel esibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginguDlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi Umjolo Show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngoWednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobu donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership ya le channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi uDlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike 2 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.